sekuphinde kwadutshulwa kwabulawa usana oluneminyaka engu-4 obudala. Mbukela-ke ngibingelele kanti engikuphathele zona kuleli hora zimi kanje. Isihlungu ngesikhathi kudutshulwa kubulawa usana oluneminyaka engu-4 obudala lubulawa ngumuntu ongaziwa endaweni yaseZwelisha ngeSonto ntambama esifundazweni saKwaZulu-Natali. Mbukelo onogada be-Reaction Unit of South Africa bathola ucingo olubika mayelana nokudutshulwa kwalolu sana. Bathe uma befika endaweni yesigameko nangempela balifica usana ludilizile phansi lunamanxeba ezinhlamvu ekhanda. Mbukelo ubaba wengane olandise wathi bebemeduze nesitolo ngesikhathi kudlule imoto engaziwa eduze kwabo. Uthe uyihlo babone ngengane isiwe phansi yopha nenxeba lokudutshulwa ekhanda. Uthe bakholwa ukuthi basebenzise isilencer gun ngoba bawuzwanga neze umsindo wesibhamu ngesikhathi kwenzeka lesi sigameko. Mbukelo ufakazi obekhona ngesikhathi kwenzeka lesi sigameko uthe akukho umsindo ozwakalile, babone ngengane isiwa phansi igazi ligcwele umgwaqo. Mbukele udaba lobuhlungu kakhulu lolu. Ngizocela ubeke uvo lakho kwi-comment section mayelana nalolu daba ebese ngikubona kwenye video elandelayo sengiphuma kanje. Usale kahle.